Kulungula kakulonda uphile busho uphumelele pastor wonke. Sicela ukuthi inamba esizokube imember ngoba kuyanikela kwi-channel. So ngo-9 ekuseni kuya 5 ntambama, Monday to Friday kuphela awungwazaphi. Fikile mbala sawubona phasi uma uphupha kubona-ke amanzi egcwele phansi endlini. Lamanzi akuthini ngiyabona ngisusaka okuthile ngasemnyango, lamanzi abese ayaphuma kwasala komile endlini kwangathi akukase kube khona amanzi abichazana. Ngiyabonga. Bekunamanzi endlini wasusa into ethile emnyango hawu aphuma kamanzi kwasala komile endlini. So one sizothi thina ngesikhathi esiningi uma uphupha amanzi upha uluhle uma uwakhipha kusale komile, ngoba lokuthi-ke kungenze kukhonjiswe imizamo yakho yokuxazulula izinkinga nengxabano kanye nokuqeda nje iy'nkathazo oshuthi kungenze kukhonjiswe ukuthi imizamo yakho yokuxazulula ngabe yinkinga ngabe ingxabano noma ukuqeda nje iy'nkathazo isuke izophumelela noma isuke iphumelele, ngoba kungenzeka imizamo yakho yokuxazulula ngabe inkinga ngabe ingxabano ngabe uqeda inkathazo ezithile isuke iphumelele noma izophumelela. Number 2, uma uphupha futhi amanzi asendlini kuwuphona uma uwakhipha noma aphumile, ngoba lokho kungenzeka ukhonyisa ukuthi ukwazile ukulungisa nokuxosha isimo esibi esikhona noma esizayo. Yabo. 3 omunye ngayibeka kanje, uma uphupha 3 na kwesinye isikhathi uma uphupha amanzi asendlini kuzoba uphawuhluma uwakhipha noma aphumile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka ukwazile ukuvimba noma ukunqanda umkhuhlane nokugula okunzima okanye nje ukuphazamisa isifo ebesingase sehle, ngoba kwabanye amanzi uma esendlini asho isifo, kwabanye asho ukugula. So uma wakhiphile aphuma ukuthi khona isifo esivimbekile noma khona ukugula okuvimbekile. Yabona, siyabonga kakhulu ukuthi sibheka la uma amanzi egcwele indlu kodwa uvula umnyango aphume noma ukwazi ukwakhipha aphume noma vele ususa into ethile bese ayaphuma. Siyabonga.